Kuhlonishwe besilisa nabesifazane ababeka impilo yabo engcupheni belwa nenkohlakalo. Amaphoyisa ashona esemsebenzini nawo ahlonishiwe. Warrant Officer Roger Mavundla wadutshulwa wabulawa nonkosikazi wakhe kanye nezingane zakhe ezintathu ngesonto eledlule ePort Edward, KwaZulu-Natal. Indodakazi yakhe neminyaka eyisikhombisa ubudala yasinda kulesigameko. Kuphinde kwahlonishwa uSayitsheni Busisiwe Mjwaka owashona ngesikhathi ezama ukuhlenga izakhamuzi ngesikhathi kuhlasele izikhukhula KwaZulu-Natal ngoMbasa wanyakenye. Ubaqoqode bonke emakhanda uzihlomulele imoto. For me, it's a calling. So I enjoy every moment of it. I enjoy working with kids. I enjoy working with schools, learners. I enjoy making those awareness campaigns, teaching learners about bullying, substance abuse, and many other crime-related issues. Abanye abaphumelele kubala nalawo maphoyisa abephenya icala lika Rosemary Ndlovu. uNdlovu naye owayiphoyisa walahlwa amacala okubulala izihlobo zakhe ukuze ahlomule imali yomshwalensi. The complainant as if they are relatives. Whenever you deal with the case, make sure that you are dealing with one of your own. You are helping the community. You must feel for that victim of crime. Be on his or her shoes. For the love of this job, for the consideration I have if someone is a complainant, is standing before me and or what happened to him. I usually put myself in her shoes or in his shoes. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi kubalekile ukuhlonipha umsebenzi omuhle owenziwa amaphoyisa ukuze kuqiniswe isimilo nokubuyisa isithunzi samaphoyisa emphakathini. There is 40% of a population of inmates and prisoners in the Republic of South Africa as we speak. And all those people that are there did not march to prison, go there on toy. No. Some of them, almost more than 10,000, they do life. They are lifers. And if for anybody to get life, which means a member of the South African police, did a good job. Ibalele ezigidini ezintathu imali ebekelwe isikhwama sezemfundo saleyo mndeni yamaphoyisa ashona esemsebenzini.